Lezigezi indaba ze-1 KZN TV ifundalo wasamukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Zivulwe naphezu kwezingqinamba izikole kutholakala isidumbu sowesifazane sishisiwe kanti i-IFP igxeka ukubulawa kwabantu kwamashumi. Abezihlaka zokuphepha nomnyango wezemfundo kuleli bagasele ngazelele bane ezikoleni ezakhele ilokishi iNandi eThekwini ngenhloso kulwa nobugebengu isidakamizwa namaqembu esigelekeqe esikoleni. Okhulumela lo mnyango Elijah Mhlanga uthi ke lena ngenye yezindlela zokuqinisekisa ukuthi abafundi nothisha baphephile ngesikhathi zonke esikoleni. Kuthunyelwe umyalezo oshubile kubafundi nakumalungu omphakathi asebenzisa izikole ukudayisa izidakamizwa. Lokhu kuvele ngesikhathi kuqhutshwa umkhankaso okukhuculela izikole ngenhloso yokuzenza indawo ephephile kubafundi nothisha. Siyazi ukuthi khona udlame, siyazi ukuthi bayalwa abafundi bethu, siyazi ukuthi kunokudayiselana futhi kwedakamizwa. Izinto zonke lezo esingazifuni yiko sebenzisana nabo sesabheka ama-crime statistics asibonisa ukuthi ngempela kukhona izikole ezithize kufanele sizambele ukuze silungise lokho okonakele. Yiko nje sibambisene nabo safika la namhlanje abe-Community Policing Forum nabo bakhona, sibambisene nabo abazali nama-teacher unions nama-SGB bonke bakhona nothisha bethu bakhona. Lokho sikwenzela ukuthi umphakathi ubone ukuthi sibambisene kule hlelo. Akuyona into kuphela ye-department, akuyona into kuphela yamaphoyisa. Umsebenzi wethu sonke ukuthi sifanele sisebenzisane sikwazi ukwehlisa izinga lodlame ezikoleni zethu. Siyazi ukuthi abanye bakuma-gangs into ezinjalo kodwa sithi kufanele bavele bonke labo sizazi ukuthi ubani amaphoyisa azokwazi ukuthi abathathe. Esinye sezikole ezihanjelwe kuveleke ukuthi kufunda amalungu eqembu lemgulukudu ezibiza nge-West Gang ehlalise libhojoza umphakathi waseNanda namaphethelo. Zikhona izidakamizwa ezitholakele kwabanye zikhona nje ezinye izinto ekungafanele zibe sebhegini esikole. Uma sibabuza ukuthi kungani balethe lezi zinto bakwazi ukuchaza ukuthi kwenzakalani, kodwa lokho kuyabonisa ukuthi kukhona okwenzakalayo uma baze esikoleni, mhlambe khona nokwenzakalayo ngaphakathi esikoleni, kodwa kukhona ukuyivikela okuthize ukhona kwabanye abantwana ngoba uyabona ukuthi umntwana ufuna ukuba khona into ayiphethe ukuze ayivikele ngayo uma kukhona into eyenzakalayo. So konke lokho kuyabonisa ukuthi akuhlalekanga kahle kulo mphakathi. Yiko sithi asibambisaneni sonke sikwazi ukuthi siqede lo dlame imfundo izokwazi ukuqhubeka. Abohlaka olulwa nokuphepha kulo mphakathi bathi ke bakhathele izidakamizwa kule ndawo. Mina ngiyafunga ngiyagomela ngithi izikole sesihambile kukhona ngabe sivuke nako kodwa i-strategy sisebenzisile azange sisebenze. Angifuni nengane icabanga ukuthi zisihlulile ngokuthi singakwazi ukubona lutho. Kufuna sazi nje ukuthi kusazona ngoba sisazohlala phansi sibone ngoba sikhathele ingane ezidayisa ama-drugs ezikoleni kugcine ngasafundeke esikoleni singasahloniphi nothisha seyisebenzisa lezi zinto ngoba kwabanye othisha akhenithelwa bekho innocent. Khona manjalo ungqongqoshe womnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uchitheke imvunge ngodaba lwamathenda ohlelo lokuphakelwa kwabafundi ezikoleni oluqhubekayo. Istage esikuyona istage sokuthi ikwi-intention to appeal where whoever obona ukuthi usalile ngephutha kufanele akwazi ukuthi aye ka-treasurer afake appeal within isikhathi esibekiwe, bese thina njengomnyango we-department siyo-accounta ku-treasurer ukuthi kungani lo muntu esalile, why ebonakala ngazathi urojiwe. If kukhona into enjalo ama-official azokwazi ukuthi akwazi ayo-accounta those abahlala kuma-committees ngoba akekho MEC ohlala kwi-committee lamathenda, kodwa ngenxa yokuthi sazi abantu abosomabhizinisi sigcine si-accuse ukuthi umuntu othize uthola ithenda ngoba wazana nosibani uzibuza ukuthi uyithola wazana nosibani kanjani uma wazi kahle ukuthi awuhlali kulo ma-committees. Abanye babo abantu bekade bebenefitha kule program ye-nutrition. Umkhankaso wokugasela ezikoleni uzoqhubeka kuzo zonke izikole zelakuleli. Esindabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngeseThekwini. Umphakathi waseHewood kwaCaluze eMgungundlovu uthi ke usashaqekile ngokutholakala kwesidumbu sentombazane sishisiwe emhosheni okusolakala ukuthi ke uqale wadlwengula. Umphakathi uthi usola abenzi bokubi ngokulahla umkhondo ngalesi senzo ngoba akekho wesifazane okubikwe ukuthi udukile endaweni. Sitholwe sishisiwe umzimbo ngenhla isidumbu sentombazane okusolwa ukuthi idlenguliwe maqede yabulawa endaweni yaseHewood
ngakwacaluza eMgungundlovu. Thola ikhole ethi kunomntwana otholakalayo ngasemkhosheni elimele edlulile emhlabeni. Bathola ukuthi umntwana wentombazane noma bengabonakali sajini elingenhla kodwa ngenzansi bekubonakala ukuthi umntwana wentombazane kunobulili buveza ukuthi umntwana wentombazane but kubonakala ukuthi ubule umntwana washiswa namathuba ukuthi ngenzeka ukuthi udlongolekile engazi ukuthi nawo abekhona ukuthanda ukukhombisa ukuthi ngathi kube nokunyukubezeka komntwana. Into esiyitholile then sasifonela amaphoyisa sacela amaphoyisa afika amaphoyisa ntambama afika amthatha umntwana but siqale sacheck endaweni ukuthi akekho mhlaba umkhosi endaweni ukuthi akekho umuntu ongenzeka abaduke lo mntwana kwavela ukuthi cha akekho iningi lifikile linokuthi mhlawumbe ngenzeka bazokwazi kumbona kwathola ukuthi no akekho umntwana udukile endaweni. Uphungula uthi akekho umuntu obedukile emphakathini. Sigcine sinomuzwa ukuthi ngenzeka ukuthi umntwana uthathwe somewhere mhlawumbe walinyazwa wafika wazolahlwa la owethi basuke naye somewhere beza naye la bafike bamlimazela nje banibona indawo isigangi la umntwana etholakala khona boshona nje la ngaphansi la indawo yemkhosha ilapho umntwana etholakele khona. Uphiko olula nobugebengu emphakathini wasePlessisleya luthi le ndawo ihamba phambili ngokulahleka kwabantu. Uma ubheka ngokwama states even nationally iPlessisleya ihamba phambili ikakhulukazi kule zinto zokulahleka kwabantwana. Sinale inkinga ukuthi ama teenager angazi kwenzakalani ngoba ayaduka abantu bese bengasabuyeli uma sebetholakalile kodwa sinayo nje challenge ePlessisleya izingane nje ezibalelwa ko 12 to 16 years ziyaduka abanye basuke bemeye kwa boyfriend abanye basuke beduke ngempela kube ebhlungu ke kulo otholakale endaweni yaseHewood eseshonile noma singakalazi kudaba ukuthi imbangela yini amaphoyisa aka asaphenya asikwazi ukungena kakhulu ngoba sikhulumanga nefamily kanti futhi lo double sasemaphoyiseni. Kanti banxusa ezinhlaka ukuba zibambisane nabo eqoshiseni abantu. Into esingayisho nje ukuthi sohambisa ama-awareness kakhulu siqinisa ama-awareness ikakhulukazi ey'koleni ngoba ila iqala khona inkinga but siyacala nama-department abafana no-social development kanye no-health basondele eduze bazobambisana nathi ukuze sikwazi ukwazi ukulwa nesihlamva se-teenage pregnant esingaka. Ezindabeni ze-1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngiseHewood eMgungundlovu. Umengameli we-IFP uvele Nkosini Hlabisa uthi kakahambisane nezigameko zokubulawa kwabantu nembhikisho okuyizehlakalo ezibikwe ehostela kwaMashu kuWard 39. uHlabisa usho lokhu ke kulandela imbhikisho yabahlali baleli hostela abasola ukhansela uSandile Gwalo IFP ngokuba nesandla kade kubulawa kwamalungu e-IFP adutshelwe eNIU ngoMarch nonyaka ngoba ke esolwa ngobugebengu. Ubuholi be-IFP buthi selifikile esigabeni esiphezulu sobuholi udaba lokungafuna kwekhansela labo uSandile Gwala. We are aware of the issues, complaints, and we are also aware of a number of deaths taking place in the hostel. And we are aware ukuthi evikini eledlule noma amabili kunabanye abantu abaphinde bashona lapha nehostel ngenxa yokuthi iIFP iyona ehola leli award la kukhona khona ihostela njengoba uward councillor kungowethu sinesibopho sokuba sisondele ukuze siqonde kangcono ukuthi zidalwa yini lezi inkinga esikhona. uHlabisa uthi sebeqoke ithimba elizobhekana nalolu daba. Ithimba lethu lizohamba liyobheka nanqo nesimo esenzeka ehostela lakwaMashu. Lo udaba ngize ngasho kwi-NEC ukuthi ngelinye ilanga ngisemsakazweni angawubizi ngegama omunye obalaleli washaya ucingo ecela ukuba singenelele ngenxa ukuthi iward eliphethwe iIFP sinesibopho kunoma iziphi inkinga ezithinta abantu bakithi ukuthi sisondele ngokuletha isixazululo. Baningi abantu asebebuleka kuleli hostela kubona kubalwa nalabo bebehamba phambili bethi abasamfuni uGwala. Kanje ngoba nje kunaleli ithimba leli elundabizekwayo ukuthi lihlakaziwe kodwa mhlawumbe ongaziyo ukuthi fanele lihlakaziwe ngokusemthethweni ebelidila ngqo nokubulawa bosopolitiki nabantu abakwezombusazwe. Sikhona ukuthi
lesi simo lesi izwe elikuso leli thimba ngoba ngokomthetho sezwe nosiqaqa mabhande omkhulu uNational Commissioner esho ukuthi yena kazange abe nesabelo ukuthi lihlakazwe uma konke kubuyele emgqeni udaba lokubulawa kwabantu laphana kwamashu kumele lube seqhulwini. Mhlabisa uthi ufuna lolu daba luphenywe uphiko oluphenya amacala okubulawa kosopolitiki. Kuphume nesinedolo uhlalo wendlu obuholi bomdaba esifundazweni inkosi uPhathisizwe Shinga ibungaza-ke usuku lukaMadiba nesizwe sakhe kwaNdelu esisemzumbe ogwini seningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Inkosi uShinga uthi kubalulekile-ke ungakhohlwa iqhaza elibanjwe izaguga ekwakheni-ke izizwe zamakhosi. Zidele amakhaza zadondozela zaya komkhulu kwaNdelu izaguga namakhehla ziyobungaza umcimbi wokukhumbula lowo owayengumengameli wakuleli. Osukwini namhlanje sihlanganise abantu abadala ogogo nomkhulu sizogubha usuku luka baba uNelson Rolihlahla Mandela bekufanele ngabe silwenze ngomhla ka18 kodwa ke sithatha ngokuthi nje zonke izinsuku futhi ukuthi ngabe nje usuku olugujwayo ngoba siyamazi umholi wethu wayesebenzela ukuthi wonke umuntu akhululeke futhi nempilo yakhe ishintshe ibe ngcono. Yiko-ke nje sithi ngokomthetho kufuze ukuthi ngabe usuku olugujwa zonke isikhathi ngazo zonke izinsuku. Namhlanje sihlangane ngaloko-ke sizojabula nogogo sizofundisana okunye nabo sibakhumbuze kunye nokunye. Inkosi uShinga ithi kubalulekile ukujabula nabantu abadala ngoba ulwazi luncelwa kubona. Noma ngabe isiphi isizwe ukuze sibe khona sakhiwe ibona abantu abadala lapha. Kubalulekile kakhulu-ke ngoba bawumthombo esincela kuwona, bawumthombo ongathi mawubuza yonke into ngesizwe uyithole kubona. Babaluleke kakhulu ukuthi sibanakekele sibagade ngoba konke indlela yaphambili siyoyithola kubona, ibona sebazi ukuthi kunjani phambili, ibona futhi abasikhulisele izingane zethu babeke isizwe lapho sikhona namhlanje. Nama department esiwacelile ukuthi afike u-social development, uSASSA no Home Affairs kanye no-IEC ngoba abantu abadala siyazi ukuthi udaba lwempesheni ney'nguquko ezibakhona fanele bahlale bezazi, nezempilo futhi fanele bahlale bazi ngempilo yabo, sibakhuthaza ukuthi ukuze iminyaka yabo iluleke baphile kangcono ikuphi ekufanele bakwenze, baqaphele futhi bakugade. Siphinde futhi siya okhethweni kulonyaka ozoqala 2026 abantu abadala kufanele kube khona abangezukwazi ukuthi kube kwenzeka ntoni, ukubhalisa nendlela ukhetho lizobe lihamba ngayo ngoba iyona ndlela seyasebenza esikhathini esiphila kusona njengamanje. Khona manjalo mama bendawo sebebonge inkosi yesizwe ngokubakhumbula. Siyabonga kakhulu nokuthi basilethele nokudla waphela inyanga maseyinje kusuke sokunzima sike size mina ngiyengize nala kuba indaba ezengizocela ngoba ngisenabazali uba kusanda kushona. Sibonga kakhulu namaklinika abekhona beseduze engathi bangasidela nokunye ongakaphumeleli kukona noba sephephukela nezindlu sihlele emadebedweni zaphephuka zonke ufike isiphepho. Uzolekelela kakhulu wona uSASSA, siyabonga ukuthi ufike kunamakhehla seguge kakhulu angasakwazi uhamba wezoholela kodwa uSASSA-ke siyathemba ukuthi izokongeka imali yamakhehla ey'ntweni zonke kwaphela amakhehla amanye akasakwazi ukwenza lutho athumela abazukulu ayowakhiphela kulo SASSA wawo imali yawo empesheni. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngwaNdelu. Asiye etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Sikwamukele kembukelo ubukelezo nendaba ze1 KZN TV nazo kuyihlokana kuyizona ehamba phambili osuku namhlanje. Zivulwe naphezulu kwezingqinamba izikole kutholakala isidumbu sowesifazane sishisiwe kanti iAFP igxeka ukubulawa kwabantu kwamashu.
Umnyango wezokuxhumana kuhulumeni GCIS uthi ubambe iqhaza lokuhambela ke izindawo ezahlukene esifundazweni KwaZulu-Natal ngenhloso sokufundisa nokucobelela ngolwazi kubantu abasha ngengqungquthela yamazwe omhlaba G20 ezosingathwa kuleli ngolwezi lonyaka. Lo mnyango uthi ke kubalekile ukuthi izakhamuzi zakuleli ziyilandele eduze lengqungquthela ukuze kwakheke izwekazi lase-Afrika. Baphume ngomningi babo abantu abasha abangasebenzi eBuchanan ukuzoba ingxenye yomhlangano wehhovisi lezokuxhumana kuhulumeni uGCIS kanye nenhlangano ke izenzele kanye nathi group ukuzocobelela ngolwazi intsha mayelana nengqungquthela ke G20 kanye ke nokubaleka kweqhaza labo kule ngqungquthela. Le ngqungquthela ihlanganisa amazwe omhlaba ahlukene izosingathwa eNingizimu Afrika ngolwezi. I-G20 le number 1 asiuhlelo labantu abathize mhlawumbeni njengoba lilidwa ngama-heads of states, ngama-banks nama-governor. So abantu baye bacabanga ukuthi mhlawumbe uhlelo oluphelela lapho. I-G20 njengoba ihostwa yi-South Africa kulo nyaka ngoNovember eyomuntu wonke. Imbangi yokuthi uGCIS abe la ezothula loluhlelo kwintsha sithi wonke umphakathi kuzo zonke indawo, every sphere of government, every South African citizen is entitled to make inputs through there's this sustainability that government ujonge kuyona, this equality that government ujonge kuyona, this inclusiveness ehlangene nalamazwe njengoba siyazi ukuthi G20 yayihlelelwe ukuthi izostabilize the economical issues kulamazwe. So city everybody must be inclusive. Every input from South African citizen in building a better Africa sithi ibalulekile ngoba kuningi ekumele sikuthuthukise in South Africa. Intsha ayisebenzi, intsha inezikills engakhona ukuzisebenzisa because akunama opportunity wokuthi iziwasebenzise. Umsungulo lenhlangano engenza inzuzo izenzele kanye nathi group uMthobi Simbatha ungomunye wabantu abasha kule ndawo ukuthi usondezeleke intsha kule ndawo ngolwazi ukuze ingasavaleleki ngaphandle. Kuhlangene onke lama stakeholders namhlanje kuyinjabulo enkulu kumina nasemphakathini wangakithi. Njengoba ngiwacelile onke ukuthi efike la ngiyathemba futhi ukuthi kuzobuyisa ithemba nasentsheni yangakithi ukuthi abavalelekile ngaphandle kunamathuba kaHulumeni wonke akhona ezweni abamncinyana. So ngiyathemba ukuthi namhlanje kuba khona kwonke lama stakeholders especially umnyango kaHulumeni ozoxhumanisa uzoxhumana nalomphakathi ole kude ezweni sasobuka kuningi mhlawumbe abazokwazi ukuthi bekufunde. Abantu kabasha kanye nezinhlaka ezahlukene endaweni sichazeke le ndawo njengesele emuva ikakhulu ekuthuthukiseni kwentsha. Ngiyafisa ukusho ukuthi kule ndawo siyindawo ethi ayifane nendawo elahliwe ngendlela esiswele ngayo nangendlela amakhono ashoda ngakhona, amakhono okusebenza. Siyajabula ukubona uma abafowethu besukuma ngaphakathi njengayo umfowethu uMbatha okuyena omsunguli walenhlangano. Siyabonga kakhulu ngoba kusho ukuthi likhona ushintsho esingasilithole endaweni ngoba kuningi esikufisa ukuthi kwenzeke. Amathuba awekho la eBuchanan wafiki, so siyajabula ukuthi sekuyaqala ukuthi kuyavuleka kuyenzeka. So siyafisa futhi ukuthi abantu abasha bala eBuchanan babambisane nabantu abasuke benza into kanje njengomthobisi nje. So siyabonga kakhulu ithuba, sibonga nje nabo bonke abantu abakhona abasha bakwazile ukuthi bagcine befikile la, nanokuthi siyafisa kumasipala ukuthi makungabe kukhona la singqongqoza khona kuwona mhlawumbe sinezinto esifisa ukuzenza for iBuchanan yangakithi kuba ukuthi bayasixhasa bayasilekelela la kumele silekelele khona because ziningi izinto esifisa ukuthi sizenze. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi Mthembu eBuchanan. Igatsha le-ANC emzingazi ngaphansi kwesifundo Mfolozi libungazeke inyanga yamadiba ngokuhambela kwemizi enhlwempu linikezela ngezingubo. Nobhala waleli igatsha uNduduzo Zungu uthi ke basazoqhubeka nezinhlelo zokubuyisela emphakathini ukuze ke kubonakala ukuthi ke banendaba nabantu. Njengengxenye yokubungaza inyanga kaMadiba, iqembu likaKhongolose ngaphansi komzingazi lihambele imindeni eswele linikela ngezingubo njengoba kuyisikhathi sasebusika. Unobhala waleli qembu uNduduzo Zungu uthi basazoqhubeka nezinhlelo esifuze lezi ukhombisa umphakathi ukuthi basekhona futhi bayonakekela umphakathi. Sibone njengebranch ukuthi asihlonze imindeni enesidingo engemile kahle
sibese sihlonza sathola ukuthi kunesidingo sokuthi siyilekelele ngeimpahla zokugqoka kanye neingubo ikakhulukazi kulesi sikhathi sonyaka. Le program ke sesiqalile iprogram engamile iyaqhubeka. Lokho sikwenziswa ukuthi umphakathi uyamukela iprogram wasucela ukuthi siqhubeke nayo. Sizoqhubeka ke njenge-ANC. Inyanga Ntulikazi kuyayibungazwa ngayo iqhawe uTata Madiba owalelwa inkululeko kuleli, kanti umphakathi kanjalo nezixaka ezahlukene ziyazichitha isikhathi zinikela emphakathini. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eMzingazi. Ikwaya yesikole Empangeni High enyakathweni likaMthani yayibungazeke ukunqoba kwayo ekubeni-ke ngompethe emqhudelaneni lukazwelonke umculo makwaya iSASC 2025 nokube ngumunxa-ke omusha owethulwe ngumnyango wezemfundo kulonyaka. Lesi sikole sibeke sokuqala ezweni lonke ukunqoba kulesi sigaba sompetha sibungazeke impumelelo yaso ngesidlo sasekuseni bisezula Beach Richards Bay namuhla. Lona-ke bekuwumcimbi wokubonga umsebenzi omuhle abawenzile ukumela lesi sifundazwe kuma South African School Choral Estate of ngonyaka ka-2025 abebanjelwe eGoli ngasekuqaleni kwalenyanga uNtulikazi. Lokhu kusho lukhulu-ke kubona njengoba bebe ngokokuqala ukuba-ke bahlomule kulomkhakha. Namhlanje sila eZula Beach sithole inhlanhla nje ukuthi abantwana babongwe umphathi wakhona la okwenzeka futhi abe umuntu owayefunda khona eMpangeni High School ubaba Mhlakanipho Tembe. Sizo celebrate again abantwana after bawine national iSASC competition, which is a competition for choral music for schools. So bawine different categories, abekhona male voice choir, female voice choir. Was kuba ne-category entsha ke fakwe i-department ekuthiwa i-Chamber of Champs after winning previous years kwi-SASC. So bathola an invitation from national with other selected schools at we country. So sibe nenhlanhla ukuthi kube yithina ke siyiwinayo for the first time le category in kwi-national level njoba i-introduciwe. So lokho kusho nje i-achievement enkulu for our learners and also for i-community nje yonke yasempangeni King Cetshwayo KwaZulu Natal. Lideke ibanga sibelihambile nje kumbala ukubaqala ukuhamba ngonyaka 2015 uzwane nguthishanhloko kulesi sikole uzabagcine nje ngezifundo kodwa baqoqozela abantwana ukuba ke baqhubeke nomculo ngelinye ilanga uyogcina ke uyona into abaziphilisa ngayo. Ngicabanga ukuthi ukuparticipate nje kule competition baqale ngo-2015 besacathula up until ke kunama categories ahlukahlukene baqala category B bawina ucategory B bapromoted to category A bawina ucategory A now promoted to Chamber of Champs. So kunabantwana abacula ngabodwa esibabonile ke nabo bawina eminyakeni eyedlule and we are hoping ukuthi bayoqhubeka abanye no music noma bengaqhubeki no music but music so kuyoba i-source of income in whatever career abanayo ngoba manje sifanele emphasize ukuthi abantwana abangabi nje no music kuphela ababe namanye ama-field abafocusa kuwona. So ichoir ke yonke njengoba iwinele category sinesifiso ukuthi abantwana bahambe at some point bayomela i-South Africa kuma-World Choir Games and sibonile ke lana i-support ilontshiwe for i-development yomusic eMpangeni High School. Umcimbi wokubonga abantwana ubusezula Beach nokuyindawo lapho abantwana nothisha bethole khona isidlo sasekuseni ngezilokothe ezinhle zabaphathi beZula Beach. uNhlakanipho Tembe ongumphathi oke waba ngumfundi eMpangeni High udlulise isheke kulezinkulungwane ezingama-50 zamarandi ukweseka lesi sikole. Abantu mabenze kahle fanele acknowledge. Fortunately, we have a business that belongs to the community. We employ here 120 young people. So a business really has impact kunabasebenza la ekhaya for the past 10 years. Abawazi ukuthi bafake ingane esikoleni. We've become a community. We talk about abantwana esikoleni, how they're doing. We celebrate together, we laugh together, we cry together. So it's very meaningful for an entrepreneur to always have community
programs that support inqubekela phambili, and ours is no exception but to be there and just support. Phinde futhi sayitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele mbukelo sabukele zona indaba ze-1 KZN TV. Sikhumbuze ubukuzona behamba phambili osukwini namhlanje. Zivulwe naphezu kwezingqinamba izikole kutholakala isidumbu sowesifazane esishisiwe kanti i-IFP igxeka ukubulawa kwabantu kwamashu. Ake sibheke enkosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-17.60 maqhathiswa nedola semelika libo 23.71 maqhathiswa nopondo libo 20.57 maqhathiswa ne-euro igolide lona lu-$3,384.76 ounce olungahluze wona u-$69.21 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Emva kokushaya into kecwakweme neqembu le-Wydad Athletic Club kumqhudelwano we-Club World Cup uThemkosi Lodge kubikwa ukuthi ke leli qembu kalizimisele nakancane ngokwehlukana nalomdlali uLodge obolekiswe iMamelodi Sundowns kuleli qembu ngomasingana walonyaka ngesikhathi ke lisaqeqeshwa nguRolani Mkwena kanti ke inkontileka yakhe kuleli qembu ifinyelela emaphethelweni ngokuphela kwesizini ka-2024-2025. Iqembu le-Wydad Athletic kubikwa ukuthi ke lifuna ke kumsayinisa inkontileka egcwele lomgadli ehamba ke neshekele izigidi eziyishumi zamarandi. Nasike isimo sezulu sakusasa esikalindeleka. Bukeliza goqe bese kuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe ke sohlangana kusasa futhi ngaso lesi sikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.